Kuzokwenzekani uma iNigeria ivala uMTN eNigeria because ithi uMTN wase South Africa ngoba thina fanele siyeke igebengu zabo lazi intshontshe zidayise ama drugs ezweni lethu. Nayo into ezokwenzeka. Number 1, sophila kamnandi. Ngeke kube khona bonke labantu abacomment ukuyisa nabenza ama video awukuyisa le eNigeria bewalethela eSouth Africa. Indlela izobe inqamukile. Futhi kuzophela lama video propaganda akhandwa eNigeria ehambe waspread emhlabeni wonke ukuthi thina singcolile abantu abamnyama abanye siyabazonda. Ispreada konke ko-America yonke indawo abantu bazi kodwa abantu ngoba bazona iphukuphuku bayazi ukuthi nina niyigebengu. Number 2, izwe lophila kamnandi ngoba ama scammers asebenzisa wona lo MTN lo network uzakwazi ukuthi scam abantu emhlabeni jikelele. So izwe lophila kahle uma kuvale ku MTN. Uvaleni. Phela inetwork ayihambi ngazi ithuthu lezi amabhoda la ahamba ngawo igibelana ngamansetse ningagezile. Nilayishe kuwo nibeletha amaqhude. Ayihambi kanjalo network ihamba ngentambo zekhopha lezi nintshontshile nayihambisa iscript yard. Iphinde ihambe ngentambo zefiber lezi nithatha intambo zakhona niyobiyela ngaza ingadi zenzo anyanisi. Uvaleni uMTN kunento engifuna ukuyibona ukuthi ubani umuntu ozosafarisha phakathi kwethu. Nanina ningazosabisa ngoMTN. Lo MTN futhi ukugcina thina njengama South African awusizi ngathi akho nje isente elingene ekhaya. Lize kithi liqhamuka kulo MTN. Uvaleni manifuna. Uvaleni owethu sobe sikusebenzisa la. Ngazosabisa